Ekuzaleni kwenyama ukufa kuyisethembiso. Ekuzalweni kwenyama ukufa kuyisethembiso. Ukhala lesisalukazi esimkantshubomvu kwamhlaba sithi, bantwana bami sondelani ngininabele kabanzi ngobude bendlela yakwamhlaba nezigigaba zakhona, ukuze nangelinye ilanga ningalinge nikuthathe kancane ukuphila komphefumulo enyameni. Baningi bahambe bengawafezanga amaphupho abo kuleli elimagade, kodwa nina ninikiwe ithuba lokulungisa ikusasa lenu. Kepha nolungisa kanjani nisaphilela inamuhla? Imihlwa ilinde ukuphela kwemihla yenu, ngoba ukufa ikhona okuyisethembiso ngekusasa lenu. Ngakho-ke bazukulu bami, phakamiselani amehlo enu entabeni, nokuyilapho usizo lwenu lovela khona. Ekuzalweni kwenyama ukufa kuyisibopho sikaSofa Silahlane. Indandatho iyona lenyama eyingxenye yomhlabathi, okuwufakazi wokuthi uthuli liyabuyela othulini kithi sonke ngelinye ilanga. Pho lapho izidatanyiswa namagugu omhlaba ayosala kuwo lo mhlaba wezono. Pho kungani-ke, kungani ngampela ningaphilisani ngothando nenhlonipho? Ngoba ekugcineni ikona kuphela esosala nakho ngale kwethu nalo mhlabathi. Kodwa-ke vele lapha kwamhlaba ziningi izimbulu ezingobhululu ngenhloso yokuzuza okuthile. Bangaki kulabo onabo abangani abanokukutakula obishini? Lona ngumbuzo mbumbulu, vele-ke bayingcosana. Ngakho-ke bantwana bami, utshani obulele buvuswa ngomlilo. Okubi nje ukuthi nabo lobo tshani mase kushile